usekulokho kunenye into futhi engifuna siyibheke la kunabantu osuke uhamba nabo mhlawumbe kade uhamba nabo ngonyaka odlule unabo bebekusiza empilweni ngoba bona izinto bebeyithola kalula so kodwa egcineni bekunigcinisa njalo enkingeni manje uyafisa ukusuka kubona but manje uyasaba ukuthi if usuka kubona uzokwazi kanjani ukuphila kunomuntu esifazane kumede ozothi mina iminyaka edlule yonke yami bengiphila ngenxa yomuntu wesilisa obenginika imali so uma ngisuka kuye ngixebuka kuyena ubani umuntu ozongisiza ngemali ubani umuntu ozongisiza ngikhokhela esikoleni izinto ezifana nalezo sihambe sifike lapho ukuthi eya khona ngiyathanda ukuhamba but if ngiphuma la ngizokwazi ukuthola usizo la ngiyakhona angihlale noma khona ngizwe ukuthi kunzima but ngiyasaba ukuphuma kulesi simo enamandla Gatsheni enamandla yazi Gatsheni into engifuna ukuyigcizelela lana kuleli point olishoyo ngicabanga ukuthi lento engizoyisho Gatsheni kuzobonga ngazi ukuthi ngisho kalula yebo ngizoyisho kalula kodwa ngicabanga ukuthi komunye izofika ngenye indlela ezokwazi ukufika Gatsheni khona into efana sigade empilweni ukuthi usizo luvela kuNkulunkulu yabo I think masiqale sayibuka lapho izosiza kakhulu lento usizo luvela kuNkulunkulu Gatsheni ngibona izinto eziningi kuba khona umuntu okhule engenabazali aphumelele empilweni kube khona umuntu onabazali angaphumeleli njengomuntu ongenabo abazali mina ngizokhuluma ngami nje ngishonelwa ubaba ngina 3 ngizoba na 4 years ngafunda ukuthi uNkulunkulu ubaba wami ngoba ubaba washona so into engizama ukuyisho la Gatsheni ukuthi khona abantu kufanele basuke kuwena khona uzobona uNkulunkulu ukuthi usebenza kanjani ngempilo yakho akufanele sibambelele ebantwini abathile ngisho ukubambelela kubona kusilimaza ngoba sisaba kumanje Gatsheni sengikhulume nabantu abaningi abanye bezofuna icounseling kumina ubuthi yambuka lo muntu lona uhleli nomuntu wrong yabo usesaba ukuthi lo muntu uyangisiza ukuthi ungondlisa ingane kanjani kodwa kwi relationship eabuseka kakhulu to a point ukuthi nomphefumulo wakhe ungahamba yabona Gatsheni trapped uma usejele Gatsheni ukuthi ejele uyibona kune security ukuthi la ejele ngiyadla yonke into right ugcina usukhohle ukuthi khona umhlaba omkhulu ngaphandle kufanele uphile kuwona yabo lento leyo khona into esho uma ngisamncane angazi wayisho leni elikangaka but isiyenza sense manje uthi uma kumina ingane ezalele ejele ungitshena ngomunye umama wathola ingane ejele kusho ukuthi yasikhulela ngakhona uthi umama imisiphumile lengane noma waye sekufanele siphele isigwebo ingane imisikhala ngaphandle emhlabeni ethini mama sengikhumbula ekhaya yabo ingane ayazi ukuthi ijele akuyona indawo ukuphila kuyo edesign ukuthi kuphile kuyo so into engizama ukuyisho lana ukuthi umuntu okwi environment eabusive ugcina sengasakwazi ukubona umhlaba nobukhulu bawo ukuthi lo mhlaba nobukhulu bawo ngingakwazi ukuspread ama wings ngiphile ngendlela engco maningi ama opportunities angaphandle engingakwazi ukuthi ngisizakale ngawo mina nje then le relationship engikuyo njengamanje but because of fear Gatsheni esikhuluma ngayo ukuthi ngiyasaba yabo khona abantu kufanele baqashule Gatsheni angisho kalula lento but khona umuntu ezoyenza sense kuyena ukuthi lento okuyo njengamanje iyakulimaza kungisibindi uvesana uphuma uNkulunkulu unendlela khona abantu Gatsheni sengimina nguthulana ngilange khona khona abantu abanye Gatsheni abanaso ngisho isikhumba esinjengesami inwele zaba ifani ngisho nezami bavesane babone something kumina abafuna ukuinvesta empilweni yami bengangazi kube khona abantu engigazi nabo esilento lena abezihlobo zami bangakwazanga ukungisiza empilweni so ingakho ngithe Gatsheni usizo luvela kuNkulunkulu uNkulunkulu uyakwazi ukuthumela abantu abazokusiza ngendlela ufuna ukusiza ngayo kodwa nawe kuzofana umethemba uma uyibuka indawo okuyo ukuthi ayikho right for uNkulunkulu nawe iyawacindezela amaphupho akho khona umuntu ofuna ukuyoregister manje mhlambe abantu abahleli nabo bathi ayikho lento lena yabo mina Gatsheni ngizoxoxa istory bengafuni ukusixoxa khona ubaba omncane wami ngiqeda umatric ngiphase kahle Gatsheni uthi kumina ndodana yabo ungahambi uyofunda ngoba uyabona abantu bayafunda umsebenzi abayitholi yabo kwasho ubaba omncane wami lonto leyo namhlanje Gatsheni ngifundile ngakwi level engikuyo uNkulunkulu ungibusisile ngomsebenzi yabo ngibusiswa abantu engingabazi kodwa uNkulunkulu ungibusise through abantu engingabazi but abantu abazalwa nobaba bekwazi ukuthi bezongitshena ukuthi indaba yesikole ayibalekile ungatshena ingane encane ukuthi indaba yesikole ayibalekile so let's break away from fear noma yini ekubambile njengamanje
abanye basaba ukuyoregister esikoleni ngoba usaba ukuthi ngizoregister bese ngiyafeyila. Singafeyili. Go and try it, go and do it. Ngisho ngathi ufeyilile, information ozophuma nayo izobe ingaphezulu kakhulu. Ngoba nomunye uthothi ke mhlambe ke usamukeliwe esikoleni kodwa ke asaba ukuthi ngizoyithatha imali yokufunda ngiqhubeke eNSFAS mhlawumbe ngakawutholi into efana nalezo agcina umuntu ehlezi phansi kunjalo impela ngobani futhi nemiphakathi yethu ayisenzeli justice ngoba imiphakathi yethu iyabahleka gatsheni abantu abasuke bahamba bozama ukufunda babuya asibachwazeli asinakho ukuthi sibathathe njengokuthi at least lo muntu ubenakho ukufisa ukwenza into enhle umuntu ozamile wahluleka ingakho gatsheni uma uzobheka kahle ukuthi umuntu obizwa ngesidomu umuntu ozamayo akekho umuntu okwabizwa ngesidomu engayanga esikoleni umuntu obizwa ngesidomu umuntu osuke esesikoleni ezama ukuzothola ulwazi uthi ezama ukuthola ulwazi bese bezwa ngesidomu yabo ebese kuthi umuntu ohlele ekhoneni ingakho gatsheni kuthiwa izinja zikhonkotha imoto esuke ihleli laphana imile kodwa lezi ezamayo sithini futhi isiZulu gatsheni ngoba sijulile sithi kushawe edonsayo yabo so because kushawe edonsayo inje imoto ehamba yakhonkotho abantu bagcina sebeyivalele emakhoneni yabo kuqala nje unyaka njengamanje khona abantu bekufanele besane bakhiphe leli jazi leli elibacindezelayo elibasabisayo balahle lapha ekhoneni ahamba umuntu ayo go and be great hamba uyoba mkhulu impilo uNkulunkulu ukudalele yona ukuthi uyiphile ngendlela efanele yabo into ezocounter gatsheni ukuthi uphile kanjani kuzoshiya ukuthi ngakunikeza ukuthi nokuthi uphile kanjani emhlabeni but because of fear gatsheni sonke sisemakhoneni akekho ufuna uqunga isibindi awokhe across the room sithola kanjani mfethu inkundla zokuxhumana sikuthola kanjani masifisa ukuxhumana nawe ku-cell number nokuthi incwadi zakho masiyidinga sithola kanjani incwadi zami Lovers and Mirrors ziyatholakala ezitolo kube nenqaba Griffin Hope nayo futhi iyatholakala ezitolo nginamba engitholakala ku 072 182 4993 072 182 4993 enkundla zokuxhumana lento lena nguThulani yeyeye Gumede bese kuba ku Instagram ngibe uyeye TG ngiyabonga baba sebonga khona ngesikhathi sakho emsazweni ngikhoza vele igama umzisi Sibongo ngokandlovu kimina asibe nebusuku nje obuhle nisaletha emakhaya mina nawe sometimes simply sikusasa ngesikhathi esifanayo phinde uhlangabeze kune topic entsha yibo topic sobe sikhuluma ngayo kusasa sobe sikhuluma ngokuthi umuntu kahle kahle omlindile wena